endodeni yami into right endodeni Uyibhalile yami. na ukuthi yakho? Awazi. Awazi wena ukuthi amadoda amancane emhlabeni? Mancane, what do you mean? That's Baba. girl. But why uphula umngane wakho inhliziyo I so? won't even cry. Don't. I won't even cry. Uzothula sobani? I won't even cry. How could you? How could you? Ngeke sithi step Oh my gosh. Bengithemba. Thatha ithemba lakho. Bengithemba. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi naku-Black Fire khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesi ibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi njengoba ngibhalile namhlanje ucaca ngokusobala ukuthi khona into engayiqondi ngomuntu wakhe muva nje. Kodwa ke sizozwa iqiniso mesilokho sikhulumisana naye. So ngicela simuze ukuthi ingabe siphatheleni. Sabona? Sabona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngikho right futhi mangizothi ngiyaphila ngizobe ngiyimosha. Yini kwenzakalani? Hayi angazi nokuthi ngizoyiqalaphi. I have a friend yezwa from grade 3. I have a friend. So shuthi ke na ke cause I have like angeke ngizothi fiance for now. Okay. Okay fine ke nginomuntu wami ke vele unemali angeke ngakusho lokho. Unemali ku baby. So fine ke umngane wami shuthi nje yabo lo muntu umngane wasemakhaya nje kanje uyabo. So fine mangihlezi ngimxoxela ngomuntu wami ke ngimxoxela ngomuntu wami. So 24 October ke ubaby bekane meeting athi ne meeting kuphi eCape Town. Fine kabuye ku baby so nje kule weekend esibuya kuyo ke hayi ngivele ngicabanga ngithi hayi man ubaby ngoba uyageza vele labo ngoba intombazane yazi amantombazane we are so noisy ngithatha ifoni ka baby vele ngingene nje ngithi because bengalokhiwe mangingena hawo nayile trip ngiexpect meeting mina hayi okay fine mangivula ithombe hawo nangumngani wami hawo inkosi yami embedeni hawo hawo umngani wami lona inkosi yami ithombe kuphela hlamba ayikho ama-video nama video akhona phakathi ezithombeni yabo kuhlangene nje konke nangumngani wami phakathi so okay fine hayi ngiphume ngiqhashe vele labo mangifika endlini okay ngizama ukufonela umngani wami akabamba ama calls ami akabambi lutho kwami so nje ngathi hayi ngimlethelana ke khona uzokuthola kahle ukuthi sithini story. So umngani wakho ke njengoba usinikeze inamba yakhe sizamile ukumfonela samthola. So angazi uma kulungele yini ukuthi ngimbize khona uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Ngiyacela bandla. Cela sivele silandele yena. Alright babukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nangoko usisi sesimcelile ukuthi asondele kanene ukuze usisi ongibhalele ezokhona ukuthola kahle kahle lokhu angakuqondi kodwa ke kungesikhathi singanani uzokuqonda. Sabona kunjani? Yebo njani? Ngiyaphila nami. Uma balo lihleli nayo? Mamnyeni. Oh alright ubuye kuphi ukuhlala? I'm from Jozini. Oh okay. Usisi ni Yeah, she's my friend. Girl. Indaba umkwatisile? I don't know. Yini Alan, are you okay? yini vela kufumbe ngengelokozana? Umkwatisile? No. Ugcinile ngikhuluma naye? It's been a while. Because I've been busy. It's been a while mama calling ngikushela wona I've been busy. Usukushiyelele mama's calls usubhizi ngale ndlela ukuthi awusakazi nje nanokubuyela kuyena noma kuthiwa i-text. Yo, I forgot. Kumuntu nami. Benze ngwabona miss calls but I forgot to respond on. Uthe umngane wakho? Yes, she's my. Shothi akusumngane wakho. No, she knows me. Akusinto engiqala ukuyenza lena njengamanje. Alright. So njengoba sikumemile la ukuthi ufike kule show kahle kahle uyobhalile kuningi afisa ukuthi aku-understand. Kodwa ke ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo akubuza wona. Ngicela nje ukhulume iqiniso ungamqambela amanga. So ungakhona umuphi ithuba akhulumisana nawe. Ngicela ukhulume naye. Ukuphi nge-24 October? I told you. Ngisazohamba ukuthi ngiya eCape Town. I'm going out with my friends. Friend usho indoda yami mhlawumbe. Indoda yakho. Le yami engizoshada nayo. Indoda yakho. What do you mean indoda yami uyazi? Hayibo. What do you mean? Kame ngimfuna nje umuntu wakho. Ngabe umfunani ithombe ngisithole lapha Nkosi yami uzongibuza lokho ama-video esengiwabonile ungumngani wami konke wena ungangenza lento longenza yona manje Nozi angikwazi ukukhuluma kanje manje. Awazi ngikhuluma ngani what do you mean?
Ungafuni ukungihleka. What do you mean ukuthi awazi ngikhuluma ngani? Cause angazi ukhuluma ngani. Uyifunani indoda yami? That's my question. Yo. Ufuna ngenze njani? Ngikhipha ama video mhlawumbe. Akhiphe sibone girl. Because ngiyakuthanda, it's so disgusting. Whatever the thing that I saw there, it's so disgusting. Understand? Ngiyakuhlonipha to that point ukuthi angeke ngikhona ukukuvezela. But as umngane wami ngiyafuna ukuthi ungitshele iqiniso. Uyifuna ndoda yami. Lalela mama. Ngihamba nawe for ama-dressing, for umshado wami. Ngihamba nawe for i-catering. Wena uzoba nesibindi sokuhamba nendoda yami. Yini engakwenzela yona as umngane wami? Okay girl. Okay ke. Singibhaqile, it's fine. It's fine. What do you mean it's fine? It's not fine. You're my best friend. It's not fine. Because you're my best friend. What do you mean? You're my best friend. What do you mean? I can't even trust you. I can't even trust you. I can't even trust you. What the heck? I can't even trust you as my best friend. As my best friend. Uqala ukuthini mawuthi ukubhaqile kanti wena wenzeni? Ngibhaqile. You're being toxic. Ngibhaqile. Wenzeni awungitshela? This is the thing about it. Calm down, sikhulume. Woman to woman. Ngizoku act like a child. Woman to woman, that's in the damn. Girl, you are in no position to tell me that, girl. We are friends. We are sharing. Aren't we sharing? Sharing what? Sharing is caring, girl. Sharing is caring. I share everything with you. Nendo dayam. I share everything. Ezinhle ngayo. Ucanga kuheheke yini? I take you out as my friend. I don't care about that. Ikuphi imali mhlawumbe khona nginika yona wena unganginiki yona. Why wena ungayifuthi endodeni yakho wazobuza mina? Because you're my best friend. Ukunikezani? Ukunika lento akunginikaza yona na. Ini? Money. Ulambile. I don't care noma ngathi ngiyakunikeza imali indlala mhlambe. No, it's not. Because uyasebenza yini ke? Nami kumele certify my needs girl. Ngendoda yami. I don't care. Ngendoda yami lokho webhala. Uyazi because you're my friend. I don't care. You do not care as my friend. Trust the stone. As my friend. As my friend. Ifiance yakhe uma sibambisane wakho noma niku relationship serious. We're in a serious relationship. Iqale nini? 3 months. Userious lo? Yes, serious. Serious. Lo muntu asangashada naye. Manje boplan if bengayibambanga lento boplan ukuthi mina ngizoqala umshado na ubukhona as umngane wami. Ngihamba nawe as we bridemaid yami. You are my bridemaid. Ngihamba. That's how we live right now. Right la? Yeah, you're right. Sure? Yes, of course. No, there is no way, baby girl. I am. There is no way, baby girl. There is no way. There is no way, girl. Uthe actually umlisa umtshela ngangani umngane? Uyazi umlisa. Uyangazi kumngane yakhe. Nami ngiyamazi ukuthi ifiance yakhe. Ngiyaphatha umcabanga ngani ngalesi sikhathi akushela ngaso? I need to first think about myself. The fact that you even saying umngane is crazy. The fact that you even saying friend is crazy. Mina kumele ngilandele ngemove. Nami kumele ngisaksucceed ngowami. Are you jealous of me? That's the You are jealous of me. You are jealous of me. Impilo yami. Njengoba asho ukuthi ke ayikho into esingayishare. Ngiyamsendela imali. Ngiya understand situation yakube ekhaya kubo as ngiyabafakela imali. Naye ngiyamnikeza imali. I take her as my friend out because I'm a housewife. You understand? Nayo lo makathi unemali umuntu wami ihamba loyo mali because ekhaya kunemali. So mawuthi nabangani ni share yonke so sekufanele ni share nendoda futhi? Exactly. Oh wow. Exactly. Angikazi ngakuzwa lokho before. How could you? Manje umnumzana ukuthembisa umshado nawe? Not yet. Mawucabanga into esenzakala le? I think so. Ngendlela senza ngayo, ngendlela akakhuluma ngayo ku 3 months. Ngendlela akakhuluma ngayo. 3 months. Awazi. You've been my friend, bruh. You friend? 3 months. Girl. 3 months. Ngitshela ngo 3 months wena. Friendship yethu nje yasela high school. Ngikhathele ola lo nguyangiyuza. Ola lo nguyangiyuza, that's what I can say. Ola lo nguyangiyuza. You can say whatever you want. Mina ngifuna into right for impilo yami manje. Endodeni yami into right endodeni yami. Na ukuthi yakho. Awazi wena ukuthi amadoda amancane emhlabeni? Mancane, what do you mean? That's Baba. Girl. But why you pull umngane wakhe inhliziyo so? I won't even cry. Don't. I won't even cry. I won't even cry. How could you? How could you? Oh my gosh. Bengithemba. Bra. Bengithemba. So umngane benabisekho?
Ngicela ufake. Mina I'm done. I am done. Awusafuni ukuphendula. I am done pretending. I am done. Thatha ithemba lakho uyolilahlela endle bese ubhala indoda yakho la ngethatha ukuthi eyakho so that ngeke size siyibone njengamanye amantombazana bese ukhipha lo mbono omnyana wakho omkhulu to yourself because izinto ezikhulumayo zinhle ngaye. Indoda yami lesikhuluma ngayo le. Indoda yami lesikhuluma ngayo la. Wehlisile umoya, cala ngiyeka. I don't care. Wehlisile umoya. Uthini ke nami ezingane wakho uthini ke You're gonna heal. We all heal. What? You're gonna heal. Yeah, you're gonna heal. You're gonna go through this, pass through this. Nizoba broke because Mase ugqoke izicathulo zakhe wena ubuzohila kanjalo nje. Yeah. Kuyenzeka lento impilo. No, nizoba broke nina because imali yami le business akayiphusha ngayo because ngistay home. Wow. Imali yami la akayiphusha uzoba broke because you after imali yakhe wena right now. You are after imali yakhe. And to hell with that. To hell with that. Bakhona abanye akuyena yedwa. Ubani so yena yedwa? So over nje lento le wena wathi nje indoda yami. Friendship yethu yona uthini ngayo. I don't care about it. Yini ngizuza mina lapha? Ile imali nyano onginika yona. I support you, bro. Not only you, but your family also. Ngenhliziyo enhle because I understand situation yasekhayini from sisakhula. I understand right now. Angidingi ukuthi understand. Yini ke mina ngiyi-understand ke mina wena uthatha umuntu wami. Uyendodeni yakho So ngizolahlekelwa umuntu wami, ngilahlekelwa umngane wami eminyaka yonke mina ngichaza ukusho njalo. Okay, asikukiwe eceleni ngoba hamba endodeni yakho ekhuluma nayo. Mina ngihlangana nendoda yakho njengamanje. Ngibuza wena ezingane wami. Nayo ukuthi ngumngane wakho. Wena wathini? Wathi ku right? I don't care. Ufuna izinto ezinice. How could you though? How could you? Now for materialistic things. For materialistic things, that's what you're saying. Yeah. Yeah. You're so pathetic. I don't care. Jeez, girl. I don't care. Buya ngazuthi akekho ufuna ukuzehlisa and ngathi kuyaqhubeka kuyela phambili ngithi kuyehla but akwehli so ngibona kungcono ukuthi mhlawumbe sivele sinihlukanise asazi kodwa ke sizonilandelela sibone ukuthi nagcina nishadileni. No, ngeke sikuvumele ingakho nje sizomcela manje ukuthi ubhuda amkhiphe ngicela uphume naye khona sokwenza isiqinisekiso sokuthi in your dreams girl, in your dreams, in your dreams kancane because umngane wami uthi kancane ngiyacela ukuthi uphume naye khona sokwenza sure ukuthi uphephile. Yo mbukela lapha ekhaya kubuye ngazuthi hayi kunzima konke Nkosi yami but engikufundile ukuthi umngani into engekho kahle kahle emhlabeni ngicathi igama nje okhokho bethu ababezakhele lona ngingazi nami usuqonda ukuthini kodwa kahle kahle umngani singathi into engekho emhlabeni. Ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu. Bye.